UMajor General Senona, ongumphathi wamaHawks KwaZulu-Natal, usetshele ikhomishana kaMadlanga i-information eyimfihlo eyaziwa amaphoyisa kuphela. Watshela okusho ukuthi ngale ndlela usetshele izwe ukuthi amaphoyisa asebenzisa yiphi isoftware uku-extracta noku-recover izinto emafonini ezigebengu. Kuphinde kwavela ukuthi yena futhi uMajor General Senona watshela noma wa-advisa uKurt Matlala ukuthi akabophe amaphoyisa ngenxa yenkontileka yakhe ka-360 million eyakhanselwa amaphoyisa. Lokhu kutshengisa ngokusobala ukuthi uMajor General Senona uwumuntu ongathembekile embuthweni wamaphoyisa noma eNingizimu Afrika nje, kuhulumeni waseNingizimu Afrika. Ukutshela izwe ngendaba yesoftware esetshenziswa amaphoyisa ekurekhaveni information emafonini ezigebengu kuyi-treason lokho ngokomthetho. Khona izinto ongafanele kukhona izinto ezingafanele zitshelwe izwe, njengayo leyo isoftware yokuthi amaphoyisa asebenzisa yiphi isoftware ukurecover no-extracta information emafonini ethu.